From the top. Woke amakale ngangina awo. And therefore now there is no more condemnation to those who are in Christ Jesus. If any man is in Christ, he is a new creature. Hallelujah. Siyabonga ukuhlawulela. Zonke izono engasenza ayo. Zonke izindlela zakhe sona silungile futhi lifted up. Bonke abakholwa kuye ukhaliso wena angisoze ngahlukana So
We are in his presence. Khona izinto ezidilikayo, we are in his presence. Kukhona iculo enhlizweni. Ngoba kusho izwi Come on, strike 2026. Just a minute. Bayede busuku. Bayede dwala lethu. Bayede nqaba yethu. Bayede siphephelo sethu. Bayede khohane faswe. Bayede bangabikho wethu khona. Bayede mlilo dlayo. Bayede ngibuye. Bayede ngikhona. Ebusuku. Ngosuku lokuvuna. Singabakho moyigcwele. Singabakho moyigcwele. Singabakho Nkosi. Singabakho. Izikhala zakho ziphulaphule. Thetha Thixo wamazulu. Yima nomkhonzi wakho. Njengendlusela yomele amanzi emfula. Kanjalo nomphefumulo wethu womele wena dala. Khanyisa, philisa, bopha, buyisa, vuselela, sindisa ngezwi lakho. Lisando liyabhidliza, linkemba liyasika, libhandishi liyabopha. Izwi lakho lona lodwa liphuzisa ibaba makashana. Siyabonga siyabonga hey siyabonga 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 wala ye elimio uyidwala elimio
umlilo ngizwa amandla kukhona into ethi ngimemezele ukuthi ungazuthi namhlanje ebusuku yilo ilanga lokubamba kwakho kukhona into ethi ngimemezele ukuthi namhlanje ebusuku ungathi yilo ilanga lokubamba kwakho Twala elimiyo Twala ayashintsha la elimiyo Twala elimiyo ayakuhlula abanye bethu Twala elimiyo Hallelujah Tonight is tonight. Ishabaha. I'm glad I am around. I'm glad I'm here. Iterebo shabaya didaba baba baba uterebo. Ikatapata to the all the way from Mhlatuze. Samgela, a man in his season. A man in his time. A man in God's appointed time. A man who is a voice. We're receiving him. Asimamukela njenge celebrity. Simamukela njengomthwalo weindaba zaphezulu. Simamukela njengesitsha sasendlini enkulu. Esenza imisebenzi ekhethekileyo. Siyamthanda kodwa ebusuku sithemba izulu ngaye. Simjwayele sihlala naye ekhwameni sihlala naye kuma TV kodwa namhlanje sithi Nkosi asimazi. Ugqoke izingubo yanamhlanje. Pastor uNdaba wamukelekile nabazali bonke ngiyana bemvele God. Thank you for honoring us. Let's put our hands together and give God glory for his servants. The prophetic and apostolic evangelist Kamushe Ndlovu. Come on, Bazan, let's give him a warm strike welcome. Jesus, singahlala phansi khona benkosi. Thule bandleni. Ayibonge Nkosi. Akabonge wafa endaweni yethu. Namhlanje ebusuku uyintokozo enkulu kimi ukuba bengelele ngihloniphe baba uBishop nomama uNkulunkulu uthwala egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. It is a great blessing bazalwane for me that God has made it possible for me to connect with such leaders abakuthwele umphako kaNkulunkulu kulesizukulwane who stand for the truth and the truth alone. Bishop nomama siyabonga. We may never have enough way to say, but what you stand for in the kingdom of God inspires all of us as you continue to serve his holy purposes in this generation. Kumthandazo wami namhlanje uba njengoba niphosisa abanye nje uNkulunkulu anivusela abazoniphosisa nani. Ngoba umsebenzi enwenzayo umsebenzi ongekho lula kodwa udinga ufe maqondana nawo ukuze imbono yabantu ingakuphazamisi. Siyabonga ukuma kwenu esikhaleni nishumayela ivangeli with consistency and selfless heart. Akulula ukushumayela umlayezo ongashintshi abantu beshintsha ikhathi ishintsha but lokhu umile nje decade after decade lokho uJesu uyinkosi futhi uyasindisa. Akusinto kuvela siyithathe kancane le bazalwane ngoba kulula ukuphumelela ungekho entandweni kaNkulunkulu but ukuhlala entandweni kaNkulunkulu uzubona iziqhamo kuthatha ukukhona nokumethemba uNkulunkulu. Mama no Bishop siyabonga kakhulu egameni kaJesu. This generation is blessed ukuba with such leaders, such parents who can inspire
and give other people chances and do anything necessary for the kingdom to advance. Indeed, you carry the anointing that displays kingdom possibilities. Moya wethu moya namhlanje uyabonga egameni kaJesu. I always say kufuna ukumbonga umuntu okupha ithuba. Many are gifted but they lack opportunities. So I take this opportunity with great hands, and I'm grateful to be here, and I thank God that I'm associated no Baba no Mam Bishop Twale egameni kaJesu, and to me it's a great blessing. Let us special izandla inkulu egameni kaJesu. Abaholi bonke Bishop abahloniphile benomama siyabingelela kakhulu. Inhlangano yonke engcwele kaNkulunkulu namhlanje ebusuku yamukela ukubingelela kwembazalwane egameni kaJesu. Amen. Umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, uJesu ayisiza kakhulu impilo yami. Ngilapha nje ngomphumela umsebenzi wesiphambano. Uma ufuna ukubona isiphambano senzani ubuke impilo yami. Isiphambano siyawenza umsebenzi ophelele futhi ongashodi ngalutho. Amen. Mark chapter 16 verse number 1 to verse number 4. Egameni kaJesu. Believe in God for the supernatural tonight. Mark chapter 16. So Kala Jokfuta verse number 1 is verse number 4. Then we shall look at some few principles of the scripture. Egameni kaJesu. Amen. Mark chapter 16 verse number 1. Ukuvuka kukaJesu isihloko sendaba. Verse number 1. Selidlulile isabatha, uMaria Magdalena noMaria unina kaJakobe noSalome bathenga amakha ukuba beze bamgcobe. Verse number 2. Ekseni kakhulu ngosuku lokuqala lweviki beza ethuneni ekuphumeni kwelanga. Verse number 3. Bakhuluma bodwa bathi, ngubani oyokusigingqela itshe lisuke emnyango wethuna na? Verse number 4. Bathi ukubheka babona ukuthi itshe seliginqiwe ngokuba lalilikhulu kakhulu. Inkosi kusisa ukufunda kwezilayo inhlangano yonke engcwele ithi amen. Ngicela sithandaze ngamazwi athi don't let the stone stop you. Ungavumeli itshe ukuba lekuvimbi. Amen inkonzo. Life has a way of making things bigger than they appear. Impilo has a tendency of magnifying things bigger than their actual size. Ukuze engqondweni yakho ugcina ubabaza ubukhulu betshe ukhohlwa manje ubukhulu bukaNkulunkulu. Ukuthule bandleni. Uma singanakile bazalwane sizogcina singamakholwa ababaza inkinga. Siwakhohlwa amandla kaNkulunkulu. Ngoba impilo izohlezi inwebela inkinga uzukhohlwe ukuthi uNkulunkulu ngeke akusindise bese ehlule ukukunakekela. If he saved you, he can take care of you. Futhi ngifuna wazi namhlanje ngeke anakekele wena kuphela nawo wonke amatshe emendleleni yakho. Kuyi-responsibility yakhe ukwasusa sondelana. Lana sitshela ngabesifazane abathathu elithi iBhayibheli on Saturday bathenga ama-spices bazi okugqoka uJesu kodwa bebebazi ukuthi kunetshe elizobavimba kodwa bawathenga ama-spices ngomgqibelo. And banquma bathi ekuseni ngovivi bafowethu sizovuka siyoyigqoba inkosi yethu kodwa bebebazi kahle ukuthi iquestion yentshe engakaphenduleki. Because preparation for the believer is everything for you to experience a supernatural intervention. uNkulunkulu akangenelele empilweni zomuntu ogcina ngokubabaza inkinga kodwa angayilungiseleli to face whatever challenge we are facing. I'm going to amen.
bayitshela ukuthi sizoya futhi ukuyogoba inkosi yethu ethuneni layo lapho evalelwe khona. Alibonge igama likaJesu. Because amanga ashiyelo uSathane nama-agent akhe athi lelento obhekene nalo i-responsibility yakho ukulisusa. Kanti ukhona uNkulunkulu ohlonipha abantu asebedicayidile ukuthi babheke phambili. I'll tell you that it's God's responsibility for every stone ebekiwe phambili yakhe. Uyathandaza namhlanje. Alikho itshe ezocabanga ukuthi lizohlula wena kanti uNkulunkulu ahlele ezulwini. Every stone that you are facing, I declare the war in the name of Jesus. Kude maniki uthixo wethu nawona manje asivalele. Oh, shout hallelujah. I love these women because there are few things I want to highlight. Labo mame benza into enhle kakhulu. Bakhulumana ukuthi ngabe itshe sizolgiqelwa ubani. But what I love about them, even though they were asking one another a question, they never talked themselves outside of the will. Abashakuthi alikhulu lelitshe uNkulunkulu akekho futhi lamanje kade ahlula bangaphambili bathi bebuzana kodwa babethi akasincenge kancane ngoba amanje azosukela abantu abazobuza kodwa bebe beqhubeka. Oh, I feel God. Tell a neighbor, buza kodwa ubusukuma, buza kodwa ubunyakaza, buza ukuhlanganisa ama-spice, awubuza ukubalisa. Because greater is He that is within us than the one who's in the world. I'll tell you, never take that responsibility. Oh, namhlanje, may the Lord anoint us to face the ancient stones. Amanje ahlula bangaphambili, I pray. Kude manike the generation is arrow. There's a generation arising which is less scared of facing the stones. Oh, anditamenda sabana. Njalo makhala lukotelwe. Uphaka uyobhekana nezinto ezahlule bangaphambili. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. But you see, what about Mama? What about the stone? What about the stone? Yeah. The good thing about them, ukuthi babuza imibuzo kodwa babe beqhubeka. Babuza imibuzo kanjani bazalwane? Yeah, uMaria badalela uMaria, uMakaJames, uMaria, uSalmon babuza imibuzo bathi singabantu ababhinqileyo, singamakhosikazi. Lelitshe siyalazi sibonile mbeka phambi kwethu sokwenza njani ngalo. Kodwa dabo bekhuluma kodwa lo besondela kancane. Dabo lo bebuzana kodwa bamile. Lithi lo malo besondela kancane. And the Bible lithi when they arrived, the stone has been removed. This is my prayer for you. Namhlanje egameni kaJesu uzotufika ekhaya. Lelitshe susifikile. Labe susiwe ngegama likaJesu. Uzotufika kusasa emsebenzini. Lelitshe zabe susiwe. Njalo kalisusiwe. Itshe. Ebekade likhathaze emoyeni wami. Ngiyamemezela ngegama likaJesu. Uzotubuyela emuva. Uzothi phela iswakhe. Amanje azobe susiwe. Shout hallelujah. Bathi bafika into enjani bafethu. Awuthanda phela likhona into engizwayo. Kunamanje engizwayo njengamanje. Uma ingqondo yawadinga ngegama likaJesu. Hayi bafowethu, ngeke sihlalele inkosi uzayigeza wonke. Amanje aqhubeka ahlale. Ngeke sile ukudla ngoJanuwari. Amanje aqhubeka ahlale. Shout the stone has been removed. Oh, ngifisa abantu namhlanje abathi I am tired to be tired. I am sick to be sick. Kade ngingabaza manje. Ngisababaza ukususwa kwawo. Shout the stone has been removed. Bathi bafika baficitshe lisusiwe. Tell your neighbor, makhalwana, God still removes stones. Usayilapha izifo. Usafohla njengamanzi. Usenza izinto engenzeki. Usabavikela abalungileyo. Uyababusisa abaphendukayo. Uyabazwela abakhalayo. Usawasusa. Oh, I wish you never dinga itshe empilweni yakho.
usawasusa manje. Ngizotshela umuntu ongasebenzi usawasusa manje. Ngizotshela umuntu obhekene nezitha usawasusa manje. Ngizotshela umuntu onebhizinisi eliwayo usawasusa manje. Ngizotshela umuntu onomshado kakhayo usawasusa. Awukhonela bazalwane, shout hallelujah. Shout hallelujah. If they go to still remove stones. Sawasusa manje. Yeah, the good thing they did was to continue even if they had question. Sawasusa manje. The good thing they did ukuthi bathi benembuzo bayibuza kodwa bebheke khona. Yeah, uthi bishop uyamkhonza unembuzo engaphendulwanga. Yeah, utshela ekhaya uthi lo nyaka lo. Hayi bafethu ngizonqakeka kodwa ngibheke ngakhona. Yeah, ngoba asili kulo nyaka. Futhi lo nyaka baza abantu asiphila nabo asifuni ukuzwela. Asifuni ukudatukelwa because we know soon and very soon the Lord shall appear and the stones shall be removed. Awutshela ekhaya usawasusa manje mntaka mama. Usawasusa manje. Walk with me around the text. Walk with me around the text. Then verse number 2 introduces us to another dimension. Kunamatshe ethi uNkulunkulu enamandla okasusa avinjwe ukuthi uyazi the principle. The principle ithi early in the morning. Enye version ithi ngovivi. Ngovivi. Uyabona morning no early in the morning awufani. Yeah, uma kuthiwa early in the morning kuthiwa is still dark. Early in the morning is a time of uncertainty. Early in the morning is a time where you are doubting your own worship and prayers. Early in the morning lapho abantu abathi muphi lo nkulunkulu wakho. Early in the morning bathi kanti ufundile kodwa usebenzi. Kodwa labo mama bathi besalele ababagqekayo babe bevuka bona. Usondelana bakhona. Tell them early in the morning. Ofuna ukuvuka kusenga ungakavuki umuntu. Lithi early in the morning labo mama kungena khanya bathi bafowethu ake sithatha amafutha ethu sihambe siyokhoma inkosi ethuleni. Angaze kuhle nomuntu ayorathina eduze wakho. Awuntwana ukuthi lonyaka lo sovuka kusemnyama kodwa kuzokhanya ngendlela. Kuzolunga ngendlela. Kuzophakama ngendlela. Kuzophendula ngendlela. Kuzolunga ngendlela. Shout hallelujah. Basabane uphakama. Phakama ngovivi. Yeah, babasabantu benza njani kuzolunga ngendlela. Ubani obaba nalento uthi akekho izoqala ngami. Ngoba kunezinto kunamanje asusokuthi you make a sober decision. What enough is enough. Enough for me to praise the stone. Nibe kunonkulunkulu ophilayo. Awuthathwa nebuthi arise and shine, for the light has come and the glory of the Lord has risen upon me. Jana phakama. Le business yolunga ngendlela. Le mpilo yohlangana ngendlela. Ungalindi ukhanya. Wabafethu ukhanya kusithola ngendlela. Impilo ayilunga ngendlela. Musukulinda ama-sponsors. Yenza. Wabasaba. Musukulinda abazokusupport. Abakhona usuqalile. Kuze bezoyihlonipha lento yakho. Ungathi uqala usufuna usizo. Ungathi uqala usufuna qala kumnyama. Njengoba kuyokhanya ngendlela. Namhlanje ngizomemezela
ukhanya akusithole qhubeka. We are the generation of convenience. We are the generation of convenience. Sithanda izinto ukwenza seyihlangene. Sifuna ukushawula izandla singenama results. Sifuna abantu basupporta noma bengakaboni into esiyenzayo. Uma into ingakasindi wena, uma into isasinda wena ubanikelana abanye. Thwala lento. Okujoyinayo. Nikhona bazalwane. Awuthi uma makhelwane. Thenga ama-blocks. Ihlabathi othenga ngendlela. Uma ukhokhela ngendlela, thenga isayithi. Ulindele. Because our God is a moving God. He's a God of the supernatural. uNkulunkulu athola endleleni. Thenga imoto. Isitatimende usijwayela ngendlela. Thenga umuzi. Ibhodo uzoyazi ngendlela. Webazalwane musukulinda khanye. About 14 years ago, ngenze imvuselelo encane kaThupho. Encane imvuselelo. Yabamnandi imvuselelo kodwa yangishiya neyinkinga eziningi. Eziningi cabanga imvuselelo kaThupho. Kodwa yangishiya neyinkinga eziningi. Manje ngiyabuya ngizoqoqa ukuthenda. Uyangibona ugogo engibeke emzini wakhe uthi hayi. Khonje ngekho right kodwa. Mzukulu. Koza la. Ngiyohlala la. Banye bonke uhlangahlangenela la ekhaya ke gogo. Ekuningi. Angazi ukubekenzani kodwa. Othi ugogo hayi. Isikhathi esithatha ukuqala yiso lesi. Ubunzima bento bizwe lokuya uyizwe eli. Kuzoshesha udecide. Wayesesha amagama ahlala nami kuzube namhlanje. She's late. Wathi ugogo, ngizokule enza nje. Qhubeka kule ndlela. Okudinga uNkulunkulu yokufaka amaphaketheni ngendlela. Kunomuntu engizoprofetha kuye namhlanje. Qhubeka nokuthembeka. Okudinga uNkulunkulu yokufaka amaphaketheni ngendlela. Qhubeka nebhizinisi lakho. Okudinga uNkulunkulu yokufaka amaphaketheni ngendlela. Qhubeka nomshado wakho. Akudingayo. Nikhona bazalwane. Awuthindela ababili abathathu umakhelwane. uNkulunkulu esimkhonzayo wasimsebenza eminingi ngesikhathi kusemnyama. IGibhithe waphudla ngobumnyama. Ngobumnyama akumalekisi kumalekisa abantu hayi uThixo. Early in the morning. Namhlanje ngizofaka umoya wenkani. Receive the anointing to say backward never, forward ever. I am ready for life. I am ready for big things. I am ready for success. Musu wesaba. Nufunalana umvuso omkhulu. Aningamagwa. Ophana inkalo zenu. Uthi uyolunga. Hey, hamba register. Uzobona nithi uyaprovide. Hamba obhalisa. Uzobona nini ukuthi uyabahleleba ngagebhukeni. Hamba olobola. Uzobona nini uyanikana imali yokushada. Wabazalwane uyakhanya. Lithi early in the morning.
they arise. Ngovivi. Kwayilo waphatha amafutha akhe, waphatha ama-spice akhe, bathi bo mama, inkosi ethi silindile. Uyazi ngangithusa labo mama, bebekhona uJesu ebethele. I-audacity yokuyethuleni bethatha. Ngilabo mama bebekhona. Babonile ama-39 nations. Futhi babonile leli ncebe lalilapha. Futhi bayibonile ameve yokhata. Basatha isibindi sokupreserve isidumbu kube kushisa already sesikolile kodwa baba nende asikwazi ukulahla inkosi yethu. Asikwazi ukulahla umuntu osinike izinto esenamandla. Webazalwane bagaba bavakashele bathule nabo. Impilo sibabulele. We can't be too holy for foreign soldiers. We can't be too holy for foreign soldiers. It's early in the morning they arise. Gentlemen, can go longer. Gentlemen, what you are worried about, God has taken care of it. Our name got the Sunday line. Oh, hallelujah. Can you trust the consistent God in consistent times? Can you trust the consistent God even in inconsistent times? Ungaphakama noma ungaboni kahle. Ithi ingqondo wenzana umuntu ufile. Futhi ubonile lapha ekhona ithi ukuthi hayi angikwazi ukulahla inkosi yami ngesikhathi engidinga ngaso. Lithi they went to what? The grave. Awutshela makani ungavumi nje livimbi. Awukhuluma nabazalwane ungavumi nje livimbi. Ungavumi nje livimbi. Ichaka bishop la suselwa for a few reasons. Isasoqala ukuthi bangalifiki itshe lisekhona bangaliboni lisuswa bengambone ephuma. It was for this reason. Ngoba ithi lento ufuna kumthembe noma ungambonanga yenza. Angithi abantwana ngitshe sisuswa. Ababonanga ephuma. Ababonanga action bafika ama results. Ilongo usake ukukhuluma phambi kwempilo yakho. Ifika nje namazulu asekusebenzele. Lithi baba labalungileyo uyabalungisela isiko besalele. Kodwa babi bathi isiko sokhandlela. Awuthanda ngitshela bakuthola. Inkosi yamsebenzela behind the scenes. Wabasana sizothola ama results asinawazi process yakho. Shana maya hale. Nithi sizothola ama results kodwa sinabona ukuthi kwenzeke kanjani. Bathi babuza bakwenzeke kanjani uthi nama ngazi kodwa kwenzekile. The first reason why the stone was removed, it was to conquer their fear. Antsho khumbula mama bebekhona esiphambanweni. Njengoba bebekhona esiphambanweni, babonile ithemba labo being crushed in front of them. Their hope was destroyed in front of them. Kodwa bathena emoyeni wabo, emphefumulweni wabo bethi, kodwa ngeke bafethe indlela afe ngayo. Kodwa in their spirit bathi, but it's after 3 days. Sikubonile ngamehlo indlela afe ngayo. Kodwa amazwi akhe athena emva kwey'nsuku ey'ntathu noma ngilobe ngishawe kanjani. Kodwa already I have put ukufa senginqobile ngoba emva kwey'nsuku ey'ntathu ngizovuka. Shout hallelujah. Tell your neighbor after 3 days make up your mind. Inkosi ilinde wena ethuneni. Awunikhona kodwa mathemba siwayikhamahle. Alibonge igama likaJesu. Base bethi ake siye siyogcoba umzimba wakhe. Kulonyaka abantu abazosuselwa amatshe, abantu abazokwenza izinto noma singayenzi sense to honor Jesus. Ukuthi wena ufuna isense njani? Kanti lento ibuye ingayenzi sense. Kodwa uthi ke I am doing it to honor Jesus. Ngoba
sishaya yenza noma kungenzi sense, we are doing it to honor ngoba abantu honorisha uyabagudluzela manje. Awulikhona bazalwane? Phela ingakho every act of honor is attacked. Wena udla ishumi ngoba uswele, the enemy is teaching you to dishonor. And you can't receive from the same kingdom with dishonor. Kulo issue nje yama-tithing neshumi. It is honor. Yazi it is honor. It is honor. I-honor kusekuthi wenzile. It is honor ukuthi uhola ngolwesibili uthathe ngesonto. Wena uthi wenzile kodwa amazulu akuthatha njenge dishonor. Ngoba you can't keep God waiting. Bese umnika emva koshintshi. Number two, it is honor ukuthi kuba nguHesbek uNkulunkulu engakathinti. From his property kuthasha any entity. It is honor. Awukwazi entweni yakho. Ngikulethele into yakho ngisho enganeni zakho. Uthi uyafika uyibuza sithi hayi ubelethele inyama kodwa sidlile nayo iphisi yakho. Ngeke ubashayele ukuthi badlile, uzobashayela ukuthi entweni yakho bathinte kuqala. Ngoba kuzothi futhumezani sidle. You see, economy level of honor that the church should apply. Yeah, asikwazi ukusithi uNkulunkulu sigena ngo9 bese ufika u10. Kodwa ithina sikutshela isikhathi. Ngoba abantu bathi benzela abantu, kanti cha. Uwenzela uNkulunkulu, lithi iBhayibheli makaqalekise umuntu okwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Ngoba nonke la niyavuka kodwa nifike late. Kodwa ufika late la ngoba ngeke uzobuza. Kanti it's not about us and you, it's about you and God. Awukwazi ukufika enkonzweni usulate, you are undermining who summoned you. Ngeke wena attitude enjeni ukwazi ukuthi ubizoba. La nobizwa ngomuntu ubizwa uThixo. Anything we do in church outside of honor is a curse. Ingakabani bethu bagula kodwa itholakala izifo ebaphethe. Udelela endaweni engonke. Bawuskene bathi hayi awuya Witbank kune special ufike lapha bawuskene bathi hey Jozi bakuzele Pretoria bagcina bethi hayi ngeke asika usuka wadelela endaweni yesibusiso. Umuntu exabana nomuntu uNkulunkulu uyalamula. Kodwa umuntu exabana noNkulunkulu manje uzolamula. Kulonyaka awufiksi on. Fix it on. Laba mama bavuka noma bengazi ukuthi amadoda azobabulala kodwa bathi let us be killed in honor of Jesus. Yazi mina ngiphatha kabi ukudelela uNkulunkulu kanje le ndawo yakhe. Ophila ngakho. Umnyeni wakho. Nkosikazi wakho. Ingeza bihlala kanjani nomuntu okhele sikanje? Usuka ekhaya udecide ukuthi uyodelela. Enkozweni ukuthi udecide ukuthi uzongibuza nje. When dishonor arises in your heart, bonke abantu bayafana. Uma kuphakama dishonor enhlizweni yakho wonke umuntu nje. Yeah, uyafana. Uthi wena esontweni lami empopeni amazana ngomuntu usize uNkulunkulu uthi no, khona imbewu siqalile la. Awukwazi ukufana entweni yomuntu. That's why ngisho uyicolleague nami emsebenzini angikwazi ukufika kwakho. Ngikubize ngesigaba lokudlala. Ngoba usuka i-sacred place. Uyahlonishwa la. Funa noma ngihloniphe indawo. Ani honor
manje bafundisi akusebona bonke abantu abathendayo ngoba ubezwe. Uyafika nje uzomsupport umuntu umsupportela abamzwayo. Uthole ingeke into elikagambusha ngingamuzu vela memeza nje uyamemeza lokamemeza. Kodwa ufuna uma usufika ebudodeni okuphelele beone. Uyafika entweni yomfweni noma ungamuzwa uzomqinisela abamzwayo. Manje ikhona into that we must de-educate in this generation. Yeah, when dishonor arises, people become the same in your eyes. You see, Shobang Shumela knows what Bishop Twala, ngicela sibambane umphumele noGambusha. Kwenzeka njalo kwenkosi. Bangikhipha nalomfundiswana nobantu. Siyafika office siyahlala, uthi Gambusha njani manje sajabula ukuthi ufikile. Hey, nami le ndoda ngisayibambisile. Le ndoda ngisayibambisile. Hey, yona iyathwala kanzinyana kodwa nje ngisayibambisile. Yeah, ngithi phela sasifunda naye yabo. Kusho amabhelo kuthiwa ngiphume naye itshela mina ngehospital. Ithi ngisibambisile hey phela semshadweni yakhe akukho la manje ngibona ukuthi ngcono ngimisi. Yabona enye into engayithanda empilweni abantu abangekho loyal. Yeah, uma ungekho loyal ngikubeka endaweni ethize. Yeah, ngathi mina ngiyakuzwa ngeke uma ihost yami singibona ngakusasa ngiyamtshela ukuthi nesithathu ungamsebenzisi kanjani. Akanayo honor yakho. Uzwa ibranda ngawe. The first requirement of serving the higher office, you must honor with the highest regard to the office. Ngeke ufike umuntu ophila nomongameli echazela ukuthi hey yazi vela Jumela kusofa. Funa uma njenge superhero ngoba ioffice lithi he must treat it as such. Do you know ukuthi why ophithi uma befika kule ndoda leya yehlanganise isangoma elihle. Yeah, bathi baqale yebaba perceive us correctly. Sibuke ngokwezinga lethu. Ngoba osuka noshele kade bathola. Kodwa bakusizana. Yeah, basebethi stretch your hands. Bambisana nathi. Abasho ukuthi stretch your feet. Ngoba ukwazi ukuletha into efile bese iphakamile. Isizathu nje senza lemsebenzi senza yife sisebenzisa abantu ababebetshela abantu ukuhluleka kwethu. Benazi izandla zethu kodwa bahambisa izandla inyawo ezifile. Ayikho ke awukho umsebenzi ongako usebenza abantu abachaza obunyonga bayiyeka izandla banazo. If you don't want to partner with me, move away. When someone will say, sehlele nje kodwa hayi inyawo hayi let it feel. Uthi Peter baba, give us your hands, not your feet. Awukwazi usifika into efile bese ufuna ukuphila wena. Into ekulimazayo nihamba nabantu abalimele. Uzophila kanjani wena? Hamba nengeke. But we will do this thing in honor, no matter the price. Yeah, no matter the price, but this is your long goal in honor of Jesus. John Makalonyaka no. Akuba unyaka decide khona. Which I will honor Jesus with my finances, with my time, with my commitment. The stone was removed so that they can conquer their fear. Can you have questions but keep on walking? Can you have fears but you must keep on working? God honors the commitment of the one who keep on walking. Number two, the stone was removed to cultivate their faith.
uzomvalela kuMateyu. Umuntu mechaza kuthiwa sabona uhlatshwa umhlaba ungakaseka bese uzomvalela ngomhlaba owasekelwa phezu kwegazi lakhe. Sondelani phela. Tshela bakadala basusela uJesu. uJesu nje ufike abafundi bakhe bendlini bevalile besaba amaJuda. Lithi uJesu angena bevalile. Kodwa ngabe ngiyaprofetha uma nikhona namhlanje. uJesu wafika kuvaliwe kodwa wenza njani bazalwane? Layo musake umemezela phakathi kwempilo yakho. Noma ikuphi abakuvalele khona bakufika. Usuma phakathi. Shawusiyangena. Shana maya hande. But why the stone was removed? The stone was removed to honor the commitment of women. Unamangaliso kaloku prophet namhlanje. Ngeke sithole imangaliso uzotholela nje ukuthi uthemba ungavumi kodwa waphakama. Uthemba abanye behamba kodwa wasala. Uthemba abanye bemlahla uJesu kodwa wabambelela. Athi Jesus, because of your commitment, I am blessing you and your children. I am blessing you and your finances. I am blessing you and your children. Shout, I am blessed because of the commitment. Unezinto esithola ngoba siyekanga. Sesa noma izinto engafuni. The stone was not removed for Jesus, but it was removed to honor. Mama bavuka ekuseni ngovivi. Ngicela bamene enkonzweni. Alibe igama kaJesu. Lithi uma laba mama beqhamuka bafica uJesu akekho. Ije alisekho. Imali yethengana. Thenga amaspice. uJesu senzani? Thule badleni. Oh Lord. Bafika uJesu. Ije. Sesivuke kangaka. Effort yethengana. Jesu senzani? Bahlangana nengilosi. Ithi ingilosi akashongo yini? Ithi nokusa kwenjela kuyangimangaza. Nizofuna uJesu nimfunelayo ophilayo kwabafileyo. Athi uJesu lo nizomcinga uyishilo imessage uthi njengoba nisuka la hambani nokukhumbuza abafundi sebebanjwe kwesaba uthi njalo ilocation iseGalilee. But there's an emphasis on the text. Bring Peter also. Mhlawumbe mina ngangizwanga kahle. Hambani niyotshela abafundi. Mina ngicela uPetro elingxenye abafundi. Kodwa angimazi uPetro mina sebizwa yedwa manje. Ngazi uPetro mina engxenye yaba kodwa kuthiwa hambani nina esengifike la. Hambani niyotshela abafundi kodwa ningamshiyi uPeter. Wengelozi ngoba uPeter lophika inkosi yethu yebo. Ubavukele nabenza amaphutha. Awutshela makhala uJane umvukele nami. Nakho bonke ukuhlangana nempilo yami nazo zonke izono zami zo WhatsApp kodwa umvukele nami. Nakho bonke ungathembeki kwami kodwa umvukele nami. Ningamshiyi. Awuthinta ababili abathathu makhelwane. KunoPeter malahleka. KunoPeter benza ama-mistake. Bagcine bengabuyanga. Awuthinta ababili uthi asiphelelanga. Asiphelelanga.
Phila usothi ngitshela no Peter. Futhi yathi tshela abafundi no Peter ningamshinga phandle. Webazalwane. Lento esiyenzayo kaJesu iyofa mhla salahlela insithi yokulanda iphefumulo. Kuno Peter abalabathe ake ngiyi. Kodwa bahleba bazalwane kodwa ake ngiyi. Ya ngoba kusethendeni kungconywana. Ngizofaka nje ikepisi lami ngihlalele emuva. Yabazalwane ngizothi welcome back Peter. uJesu kufele nawe. uJesu uyadinga nawe. Nawe owezizinto ezimhlungu. Nawe ozizongathi amazulu aphoqekile. Hayi bantabami ngiyalobela ukuba ningophe. Kodwa uma kwenzeka nona sinompristi. Hayi basinomeli. Basinomeli. Akekho umuntu ongena office nommeli omnikelele. Ummeli azongena ngalomnyango usenkingeni. Uthi uJesu nganingoni. Kodwa uma kwenzeka no sinommeli. Ngangifika manje ngizobona how was the day ababela basebenza how was the day. Basebenza ukuthi umuntu ongena ngalomnyango no matter the status in the community. Usuke nenkinga edinga ukulungiswa. Iphutho ongalenza ukukhohlisa ummeli ufike office. Uthi ummeli kusengizokumela kahle ungangisurprise enkantolo. Ngitshele uma ubulele isho ukuthi ngibulele. Uma udake ushayela isho ukuthi hayi khona ngangiphuzile kuze ngizodevelopa i-defense strategy pertaining your case. Uzodefenda kanjani uJesu usenza ngqala phambi kwabantu kodwa uphila amanyala ngaphandle. Asikwazi ukufana nenkulume ethi singeziwe iphinde uyilodake. Inja ihlanza umhlanzo iphinde udle. Kulonyaka hlukana nesono. Hlukana nokuleso ubuthakathaka bakho. Hlukana nokudlalela ezintweni ezikuwisayo. Tshela noPeter ukuthi ngimfelile naye. Ngiyathandaza ebusuku. You feel like an outcast. Uzizwa ukuthi uwone kakhulu kunabanye. Ngithi lelo gazi elagogoza 2026 years ago lisenamandla. Babondaba onke amagazi uma lithinta yangcolisa. Kodwa likaJesu uma lithinta liyakuhlanza. Onke amagazi elayimbuzi igeza inyama lisusa amathusi. Kodwa likaJesu lihlanza inyama, lihlanza unembeza, lihlanza inqondo. Sasingenjena sondelani kuye. Eyitshele kuphi elanqatha yiba bakhe. Tshelani uPeter uthi naye lo eGalile unesitulo. Hayi waphika kathathu yebo. Ngeke kube insindiso uma ngizolanda abangconywana. Cela ukuthandaza noPeter namhlanje. Othi Jesu iziningi izinto engizenzile. Futhi ngiyizwele ehambeni kwami. Into yami nawe kade yanqamuka. Ngicela uPeter namhlanje agijime eziphambili. Othi Jesu bengazi. Bengithi indawo yabantu abangcono kuphela. Cela ukuthandaza nabantu namhlanje. Bathi Jesu I want that connection again. Cela siphakame sime ngenyawo. Ugijime uze lapha ke, ugijime uze lapha ke. Ungalidabane. Tell Peter also. Tell Peter also. Tell Peter naye. I've got a place for him. I've got a place for him. He was once my disciples, but something happened on the way. I was alone. Umuntu kaNkulunkulu ungayenzi khulu. Hey, sekutambama. Liyashona ilanga nanga amathunzi. Asengicela ugijima uze baningi abantu bayingcwele abadingayo namhlanje. Gijima uze lapha phambili Jesu. Sengifikile. Ngifuna leswathi ihambe kahle nami. Sesibuyisele. Cela ugijima uze lapha phambili. Awenzela abantu. Nathi inkosi esindisayo. Nathi inkosi yokuthula. Hayi bazalwane tetelela abantu abadlulayo, tetelela abantu abadlulayo. Ugijima uze lapha phambili. Yeka abantu. uJesu ubize ngegama. Wathi tell Peter also. Tell Peter
Peter also. Tell Peter also. Tell Peter. Yabuza indoda. Athi Jesu ngikhumbule. Mangifika athi Jesu namuhla. Lift up your hands. Soul winning and impartation crusade. Khona abasele abambalwa. Ntelusi. Qashuka kulo condemnation, qashuka. Lento ethi awusafanele, qashuka woza. Wona kumthimba woza. Qashuka. Kunabantu abalendlini. Gijima my brother, gijima. Ngiyeza kunabantu abanqena yakabantu. Yomsizakala umuntu. Ukuzuza lonke kodwa nangu Jesu osikisayo. Nangu Jesu ofohlayo. Nangu Jesu ongabalelana macala. God bless you my son. Niye kunabantu laba bathi Nkosi angazi abanjengami. Basizakala yini? Cela siphakamise izandla zethu. Ibandla lilule izandla zabo. Sisho lamagama Nkosi uJesu namhlanje ebusuku ngene empilweni yami. Ngiyakwamukela. Ngiyangena ngesango elunguwe. Lithi uzilakho Nkosi. Uma umuntu eseKristu uyisidalwa esisha. Okudala kudlulile. Kusukela namhlanje ngisindisiwe, ngihlanziwe, ngithethelelwe, ngikulunga kukaNkulunkulu. Jesu, konke okungihlulayo ngikunikela kuwe namhlanje. Ngingumntwana wakho ngegama likaJesu. Ngiyabonga ngokungisindisa, ngokungibuyisela kuwe ngegama likaJesu. Sathane nemsebenzi yakho siyahlukana nawe namhlanje. Negazi lakhe